Isihloko esidwetsheliwe sifundeka kanje: ukushisekela kukaNkulunkulu nomusa wakhe. Isiprofetho ngeNiniva, incwadi yombono kaNahume wase-Elikushi. uJehova unguNkulunkulu oshisekelayo nophindiselayo. uJehova uyaphindisela, ugcwele ukufutheka. uJehova uphindisela kwabamelene naye, ugcinela izitha zakhe intukuthelo. uJehova wephuza ukuthukuthela, mkhulu ngamandla, akenzi onecala abe msulwa. uJehova unendlela yakhe esivunguvungwini nasesiphephweni, namafu ayibhuqu lezinyawo zakhe. Uyakhuza ulwandle, alomise, ashise nemifula yonke. iBhashani liyawuma kanye neKhameli, nezimbali zaseLibanoni ziyabuna. Izintaba ziyathuthumela phambi kwakhe, amagquma ayancibilika. Umhlaba uyaphakama ebusweni bakhe, yebo, nakho konke okuhlala kuwo. Ngubani ongema ebusweni bentukuthelo yakhe na? Ngubani ongema ekufuthekeni kolaka lwakhe na? Ukufutheka kwakhe kuthululiwe njengomlilo, namadwala ayaqhekezeka phambi kwakhe. uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Uyabazi abaphephela kuye, kepha ngesikhukhula esiphuphumayo uyakuqeda indawo yakhona, axoshele izitha zakhe ebumnyameni. Enikucebayo ngoJehova uyakuqeda yena. Ukuhlupheka akuyikuvela ngokwesibili. Lapho bethandela njengameva, benjengabamenzileyo ophuzweni labo, bayakuqeda nokuqedwa njengamabibi omileyo. uNkulunkulu abusise isifundo sezwi lakhe kuzobunga naphakade. Amen. Kwincwadi eqedwa kufundwa, isifundo saNahume, ichapter yokuqala, ivesi esothandazela kuyona ebusuku nje, ileya vesi ka7. uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko, uyabazi abaphephela kuye. Ithimu ke esawuthi sithandazele phezu kwayo ithi God is good at all times. Muhle uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Njengomuntu ke ongayena umshumayeli bandla lihle likaNkulunkulu, ngithole nje okuncane ngaye umprofeti uNahume ukuthi ungomunye wama-minor propheti kuba profeti abayishumi-nambili. Igama elithi Nahume lisho igama lenduduzo noma igama le-comfort, igama to consolidate isimo esiseke sibhekene nalo. Leli gama elithi Nahume linqanyuliwe kususelwa kwigama elithi Nehemiya. Abaziyo ke idolobha laseKapernaum laqanjwa emva kwakhe lo mprofeti onguNahume. Abanye balibiza nge-City of Nahume, abanye balibiza nge-Capernaum. Ngitholeke khamente ku-strange ukuvula lencwadi kaNahume kulesi simo esibhekene naso, ngoba lencwadi uma uyifunda ekuqaleni ikhuluma ngejudgment, lapho khona isiprofeto siveza abantu ukuthi
ukuthi izawubhubhiswa iNiniva ngenxa yezimo ezenzeka khona. Kodwa masifika kule vesi ka7 iba yi-turning point, simuza umprofethi eprofetha ithemba noma khona kade kujatshwa, kodwa uthi uJehova muhle. Uthi noma ngabe ngekhathi zonke uthi laba abantu abathembela kuyena uyabazi. Yabona meqala ukhuluma aveza uNkulunkulu njengoNkulunkulu onomona, God of jealousy, osilwelayo isizwe sakhe. Kodwa uhamba lombhali simbona kule vesi eseguqukile athi uJehova muhle ngekhathi zonke, and uyabazi abantu abathembela kuyena. Yabona ke bazwane bami, lapho khona uNkulunkulu uyabanakekela abantu bakhe ngekhathi zonke, ngoba we are counting uNkulunkulu an unchanging God in a changing situation. Zithi izimo maziguquka, kodwa wethu uNkulunkulu akaguquki. God is good all the times. Yabona noma ngabe singena sithola silizwe sisenkingeni, kodwa uNkulunkulu wethu muhle ngekhathi zonke. Yabona mufunda lencwadi ngasenhla kule vesi yesithathu, uthi uJehova unendlela yakhe ezivunguvungwini naseziphephweni. I want to say bazwane bami, nesimo esibhekene naso wathi uJehova muhle. Yabona umbhali uya-assurisha kule ncwadi nge-safety kaNkulunkulu kulabo bantu abathembayo kuyena. Ethi uJehova muhle nakuma-troubles izwe lisifeyisile, kodwa uJehova muhle. Nawumbuzo engizokubuza wona ukuthi ungasho na ukuthi uJehova muhle izinto zingahambi kahle kuwena? Ungasho yini ungasanamali uthi uJehova muhle? Ungasho yini ubhekenwe nezinkinga uthi uJehova muhle? Ungasho yini izwe seliflathele abantu bekuzonda uthi uJehova muhle? Kodwa lo mbhali declares uJehova njengoJehova muhle noma izinto zinjalo. Yebazalwane, sishumane esikhathini esidima lapho uSathane amile buza ukuthi nakulesimo esenzakalayo usamuhle na uNkulunkulu. Kodwa labo ababeka ithemba labo kuJehova bayayazi ukuthi noma ngabe izimo sezinje, kodwa bayakwazi ukuphakamisa ngelizwe elikhulu bese uSathane muhle, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo ubheke ekujuleni kwenhliziyo. Ngoba ngenye ilanga sivatha kahle kangaka, sithandaze kahle kangaka, sicula kahle kangaka, kanti asimethembanga uNkulunkulu. Kodwa le vesi ithi uJehova muhle. Yabona kuNkulunkulu esimthembaze wami ukuze sokwazi ukunqoba ufuna umuntu. Yabona mungabe ukhibela isithuthuthu uhleli ngemuva, yabona ubambelela ngemuva, awuyibona indlela lapho uyakhona ukuthi hamba kanjani. Kepha lo ongumqhubi wesithuthuthu uyanobona indlela. Uthi wena umbona ngathi kuba nzima kakhulu, webambelele kakhulu kuyena ngoba wethembe yena. Ibazalwane nathi bekufanele senze kanjalo, ngoba indawo lapho siyakhona ikusasa asiyazi. Athi umhlabeleli wasekhaya sihleli thina ngokungazi nento zangomso kasizazi. Ilonto sithi sicela kuwe methi wethu, yabona ukuthi sokwazi ukukhokhwa. Sithi masamba isithuthuthu bezwakathi lo ngemuva kuyenyukela, ubambelela kakhulu kulo ngaphambili. Yabazalwane, bekufunakala njalo uma ngathi izinto ziyazamazama, siyabambelela kakhulu kuNkulunkulu. Yabona zimbili izinto ezizakwenza sikwazi ukunqoba. Eyokuqala bazalwane bami, sizonqoba nale COVID-19 ngomthandazo, ngoba mama amakholwa angathandazi. Yabona bazalwane bami, lama prayer communities esiwenzayo kufanele siwenzele emakhayeni ethu, and umama nobaba, ubhuti nosisi babe ngama prayer warriors ekhaya. Athi umntwana menenkinga ekhaya angagijima esontweni ayofuna ukuthandazela, because the prayer warrior ilapha endlini. Okwesibili bazalwane bami, esokwazi ukunqoba ngakho, siyonqoba ngelizwi likaNkulunkulu. Athi umhlabeleli
wasekhaya sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Yabona abazali bami, uma sihleli elizwini likaNkulunkulu noma izinto zinganyakaza kodwa sizoma sithi uJehova muhle. Yabona ngiyilanga ngike ngahamba sengihlala phansi bazali bami ngiyolandula ukhanyo esikoleni sigibela amateksi zingekho imoto. Yabona masifika edrobheni indawo engayijwayelanga iyaphithiza sithi masiwela singene robotini aqala isandla asibambe sami asiqinise ngoba uyazi ukuthi ngoba ngihamba nomzali wami kufanele ngibambele kuyena bese ngiyaqinisa. Sithi masingena emgaqweni kube ngathi kuba khona imoto eqhamba ngespeed amani isandla esiqinisa kakhulu. Bekufunakala abazali bami ngalesikhathi esijalo sathemba uYehova ngoba uJehova muhle. Zithi izimo mazenyukela sincike kakhulu kuJehova, mangathi kuba nzima kakhulu sincike kakhulu kuJehova. Athi umpali ngalilizwi sasindiswa, ngalilizwi saqindisa. Masizowela bambelela kuNkulunkulu ngoKristu Jesu inkosi yethu manje naphakade. Amen. Ngaphansi kwelizwi ngivula ilizwi asiphe lona. uJehova muhle, uJehova uyinqaba. Ngosuku lwenhlupheko uyabazi abaphephela kuye. Umvula ilizwi usechazileke zihlobo zami. Utheme mchaza uNahume uthi leli gama lichaza ukuthi umduduzi. So ngalesi sikhathi bazalwane bami uNehemiya uprofetha ngalesi sikhathi iJerusalema lizodilizwa. Uthi umbhali weBhayibheli ubashumayeza nje uzobanika induduzo nxa iJerusalema lizodilizwa. Muzeke esithi uJehova uyinqaba. Uke wamuka umqondo wami, zihlobo zami wayibheka ukuthi kahle kahle yini lenqaba uNehemiya akhuluma ngayo. Uthi umbhalo weBhayibheli uma ichaza uthi isakhiwo esiqinile. Uthi mayichaza kahle athi indawo yokusindela kuyo, athi uma ichaza athi indawo yokulondeka. So ubatshela ngale nqaba enguJesu Kristu, ubanikeza induduzo. Uthi noma iJerusalema lingadilizwa kodwa ikhona inqaba enguJesu. Iyona lento umuze sithi uJehova uyinqaba. Wangikhumbuza omunye umbhali zihlobo zami athi umbhalo weBhayibheli uSarayi kwesekushaya iminyaka emide engabathola abantwana. Uthi Abrahama ngena nakhu isincekukazi uHagari umtholisa umntwana ngoba mina isimide iminyaka ngingamtholi abantwana. Uthi umbhalo weBhayibheli wenze njalo uAbrahama. Wangena ke kwincekukazi bamthola umntwana ogama lakhe lithi iBhayibheli nguIshmayeli. Uthi umbhalo weBhayibheli yahamba iminyaka yakhula ingane, kanti uNkulunkulu uzomwenza umusa kuIsaya kuSarayi. Bazalwane bami wahamba wamthola umntwana. Uthi umbhalo weBhayibheli babeyihlalele nje wabona uSara uAbraham emdlalisa umntwana. Zihlobo zami uthi washona kuAbraham wathi
awuzukwazi sihlale nalesi sigqilakazi la ekhaya nje baxoshe ngoba yami indodana ezothola ifa kuleli khaya. Uthi umbhalo weBhayibheli wenze njalo uAbraham, wathatha imvaba, wathatha amatebelengwane, wayigcwalisa amanzi imvaba, wabaxosha uHagari noIshmayeli. Uthi umbhalo weBhayibheli babheke ehlane izihlobo zami. Uthi umbhalo weBhayibheli uthe behamba aphela namanzi emvabeni ngoba uhambo olude. uJehova uyinqaba, uJehova uyinqaba izihlobo zami. Uthi umbhalo weBhayibheli uthe sephelile amanzi emvabeni, wahlala phansi wambuka umntwana, wambuka umntwana. Uthi umbhalo weBhayibheli wambeka nje ibanga lokuphosa umcibisholo, wathi angizokubuka ukufa komntwana. Uthi umbhalo weBhayibheli wahlala wakhala uNkulunkulu. Hlasimpe bazalwane bami, isikhathi nesiphila kusona kubiza ukuthi sikhale kuNkulunkulu. Uthi umbhalo weBhayibheli walizwa uNkulunkulu ilizwi lomfana. Uthi umbhalo weBhayibheli wehlisa ingelosi, yathi ingelosi, Hagari ukhalelani na, Hagari ukhalelani. Hlasimpe besikhala mongameli, hlasimpe besikhala uNkulunkulu mongameli. Nale khona nekhona uzosiza uNkulunkulu, uzosiza uNkulunkulu. Uthi umbhalo weBhayibheli wathi ingelosi ungasakhala ngoba uNkulunkulu uzwile ilizwi lomfana. Uthi umbhalo weBhayibheli aphuma amanzi, aphuma amanzi. uJehova uyinqaba, uJehova uyinqaba izihlobo zami. Ngifisa ukunikhumbuza namhlanje ukuthi wethu uNkulunkulu uyinqaba, uyinqaba wethu uNkulunkulu. Mhlasimpe fanele sibheke kuNkulunkulu, uNkulunkulu wethu muhle futhi uyinqaba. Ngayo uYesu Kristu Nkosi yethu kuze kunaphakade. Amen. Jehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Uyindoda yempi, igama lakhe nguJehova. Athi uDavide uma ekhuluma kahle ngale ndoda, athi uNkulunkulu uyisiphephelo sethu namandla ethu, ufunyaniswa ewusiza impela ekuhluphekeni. Uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Izwe lonke libhekene nenhlupheko, ingakumbi izwe lethu lase South Africa libhekene nobhubhane lwesifo esingavikeleki. Abantwana bethu bavaleleke emakhaya, abakwazi ngisho ukuya ezikoleni. Imisebenzi isengcupheni yokuphela. Amabhizinisi ayawa ngapha nangapha. Abanye bavaleleke emazweni aphesheya kwezilwandle, abakwazi nokubuyela nganeno ezweni labo. Kumiswe zonke izinkonzo, kuhlehliswa imingcwabo, kwahlehliswa imishado, kume yonke into. Kodwa uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Kodwa yena yedwa ufunyaniswe usizo impela ekuhluphekeni. Intoni ingoko engasehlukanisa nothando lukaKristu? Akukho noyedwa. Ike yadida abafundi lento behamba noJesu, bathi ngubani owonileyo? Uma bebona oyimpumputhe ozalwe ngaboni, uyababuka uJesu sengathi uthi ukhololwe noluncinane, kodwa uyabaphendula uthi kubo akonanga muntu, akonanga muntu kubazalwe engaboni, kodwa kubonakaliswa kuye imisebenzi kaNkulunkulu. Nakulelizwe lethu elikwi-COVID-19 uJehova uyazibonakalisa
ukuthi uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Yonke into inobuhle bayo, inobubi bayo. Nalesi sikhathi esikusona abazalwane sinobuhle baso. Kube kuhle kuNkulunkulu sike sibe nemizuzu yethu sisemakhaya sikhuleka. Wathi kanye ngalesi sikhathi ebesizothwala imithwalo sambe siyokhuleka endaweni ezihlukene. Wasivalisa iminyango sahlala emakhaya sakhuleka nemndeni yethu kwangathi uthi ukuhamba kwethu kube phakathi kwesixuku kuyayididisa imiqondo yethu athi kudingeka umuntu nomuntu abe nomizuzu yedwa ekukhulekeni. Lisizile lesikhathi kwaba ne-family bonding la imizi bisiqhekeka iphela ngenxa yako njalo ukusebenza. Athi ubaba efika ekhaya umama bephuma emsebenzini. Isisizile lesi sikhathi kwaba nakuhlangana sakwazi ukudla ndawonye, sakwazi ukudlala ndawonye njengomndeni, sakwazi ukukhuleka ndawonye njengomndeni. Saqala sazana kangcono ukuthi ubaba la ekhaya uthandani, umama la ekhaya uthandani. Kodwa kungaphezulu kwako konke sasondelana nomdalo onguThixo wethu. Phelile chithekile imizi ngenxa yemisebenzi. Mhlawumbe ingaka uNkulunkulu edinga sihlale phansi nemndeni yethu. Kodwa simkhonzayo nakulesi sikhathi akasoze asishiye. Ungena nathi ehluphekeni. Akakususa ukuhlupheka kodwa ungena nathi adlule nathi. Unamandla okunqoba zonke izifo nalesi sifo esibhekene naso. Unamandla yena okusinqoba. Kube kuhle kuye simdumise sisemakhaya singekho esixukwini. Athi umhlabeleli wasekhaya eyona nto inexabiso kobubomi sibudlayo. Athi akunxibo nakudla kodwa kukuthwala umnqamlezo ngentobeko nangenqobhoko. Uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Athi uPawulo kwabaseRoma ngoba ngithi izinhlupheko zesikhathi samanje asinakulinganisa nenkazimulo eyakwembulwa kithi. Inyoka yethu senguJesu Kristu ibekiwe ensikeni. Wonke olunywayo ayibheke uyakusindiswa. Nakule COVID-19 uma simbheka sizosindiswa. Okwethu nje masibheke siphambanweni ngethemba nokholo. Ngiyabathanda abantu basemakhaya engakhulela kubona. Lalithi uma libalele kakhulu ilanga ingasaqhamuki imvula. Ubabone benyuka beyentabeni. Kodwa into eyisisimanga uma bezokhubuka bayentabeni babethi noma ngabe ilanga libalele ubabone bekhuphuka bephethe ama-umbrella ngoba bayazi ukuthi uNkulunkulu abaya kuye nguNkulunkulu onempendulo. Bafika phezulu bangabiki okuningi kuNkulunkulu. Bathi Nkosi sizocela unethi simvula alimantise ngomsa wakho. Bathi behle entabeni babe sebezivulile i-umbrella ngoba uNkulunkulu useyiphendulile imikhuleko. Nathi ngokunjalo uma sikholwa simethemba uNkulunkulu nale COVID-19 uzoyisusa empilweni yethu. Nkosi mayibusise ukushunyayelwa kwelizwi layo manje nangonaphakade. Amen. uJehova muhle uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Uyabazi abaphephela kuye. Kepha kuncane engifisa ukusho sebekukhulume konke. Kodwa ngifisa ukusho ukuthi uyabazi abaphephela kuye uJehova. Owethu Thixo akabheki izolo lakho nezinto abantu abazibonayo kuwena. Athi umpostoli Pawuli ngelinye ilanga konke okwakuyinzuzo kumina ngakushaya indiva ngenxa kaKristu.
athi akusamina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Uyabazi abaphephela kuye. uNkulunkulu usibizele enkazimulweni yakhe nangalesi sikhathi noma sihleli emakhaya singakwazi ukuya enkonzweni, kodwa ngifisa ukuthi uNkulunkulu uyabazi abaphephela kuye. Na uNkulunkulu uyakwazi nasekuxakekeni kwakho onakho. Ufunakela umuntu ozohlala enqabeni enguJehova. Athi umpostoli Pawuli ngelinye ilanga elokugcina, qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu, ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngifuna ukuthi masiqine izikhali zamaKristu noma sekunzima noma sehlele emakhaya, kodwa ngifisa ukuthi masiqine izikhali zonke zamaKristu. Kuke kwenzeka ngelinye ilanga ezweni leyilwane uJehova muhle uyinqaba. Uthi ngixoxela le ndaba safika isiphepho ezweni leyilwane, saqhakeka ilwane ukuthi zizowenze njani, kodwa muhle uJehova uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Uthi ochaza le ndaba yafika indlovu yathi mina ngizokwazi ukusurvive kulesi phepho ezayo ngoba mina ngimkhulu, yonke into nginayo, ayikho into engenzeka empilweni yami, kunjalo nje lesiphepho ngeke singenze lutho. Uyabazi abaphephela kuye. Uthochazayo yafika esinye isilwane sathi mina nginejubane, lesi siphepho asoze sangifica. Safika esinye isilwane esiwufudu sathi mina angazi ngizowenza njani, angikwazi ukugijima, kunjalo nje angikho mkhulu, kodwa yinye into uNkulunkulu angidala nayo, sizothi sakufika lesiphepho yinye into engizoyenza, ngizogoqa ikhanda ngilifake ngaphakathi kwishele uNkulunkulu angidala ngiyona, ngihlala sizedlule isiphepho. Fisa ukuthi masingayishiyi indawo yokukhuleka noma imibuso isivukele endleleni, kodwa singasuki kuJehova ngoba uyinqaba, sophephela kuye. Abantu badidekile, ilizwe alazi ukuthi lenze njani, kodwa ngifisa ukuthi nje wena hlale enqabeni nguJehova. Athi umbhalo weBhayibheli ohlala kuye lonqaba uyalondeka. Bathi abantu bebuza ukuthi wenza ngani wena, kanti abazi ukuthi inqaba enguJehova. Ngifisa ukuthi kulesi sikhathi esibhekene naso nginomfanekiso waleya ncwadi kaJobe, uMusathane ecela uJobe kuNkulunkulu. Uthi nje nginike yena, ngifuna ukubona ukuthi usazaqhubeka akukhonze yini nalezinto omuphe zona. Kulungile nje wena, nginike yena, ngifuna ukubona ukuthi ukuthanda kangakani, kodwa uyabazi abaphephela kuyena. Muhle futhi ngosuku lwenhlupheko zenzeka zonke izinto kuJobe, kodwa wathi mhlengo wami ukhona, mhlengo wami ukhona. Fisa ukuthi bazalwane, kasimba uSathane uke wasicela kuNkulunkulu, wathi ngifuna ukubona lamakholo athi ayakuthanda ukuthi iPhasika, ngoba bejwayele ukuhlangana ndawonye uma lingekho iPhasika bazoqhubeka yini bekuthanda. Kodwa nangalesi sikhathi siyazi ukhona umhlengi wethu onguJesu. Athi uJobe uyoma nami nasethulwini. Uma sengizoyeka bazalwane, uJehova muhle uyinqaba. Kudingakala amadoda
kudingakala omama, kudingakala abantu abasha abazothi kulesi sikhathi esibhekene naso sihlale sibambisane sibe umndeni siwuvikele. Ngifuna amadodana azothi noma kunzima ekhaya, abanye balala bengadlile, abanye bathangaza inkosi sizodlani namhlanje, kodwa uNkulunkulu muhle uyinqaba, hlala kuye ungasuki. Uthi uPawuli ngelinye ilanga lesi sifo ngike sisuswe ilutho, ngeke size sisuswe ngalutho, kodwa kubiza ukuthi sizile ukudla sithandaze. Fisa ukuthi noma sihlele emakhaya noma kunzima, kodwa ngifisa ukuthi mahlale enqabeni enguJehova. Uke wangilonda nami uThixo ngelinye ilanga, izinto zizimpi, ngahlala kungekho into engingayenza, abazali sebengasekho, ogogo bangasekho, kodwa mina ngashiwa nenqaba enguJehova. Nawe uNkulunkulu akakulahlile, uyayazi inkinga yakho, noma abantwana bangakuhlupha, kodwa hlala enqabeni uzungasuki. Nkosi mayibusise.